Kuyintokozo kakhulu ukukhuluma nawe. uNkulunkulu akakulonde ekubusisi kama kuPastor Winnie channel ke iNew Flick. Okubalulekile sicela kuwena kokodwa ukuthi inamba isenze kuphela kusungula ekuseni ya 5 ntambama uma ungumlandeli. Le namba isenze ngoba ungumlandeli we channel. Yabona phela. Mawufona ke uyabingelela, uyichaza igama, uchaza udaba lakho kuphela. Akukho kunyaphela ongaphezulu lokho. O noma be ubuza ku comment section. Bingelela noma kecela yenze ngodwa. Sibheka la uMahlatsi I don't know is Mahlatsi Makva or Makuva. Udisawubona Pastor Winnie ngisacela ukubuza ukuthi uphubula nesilano ngaka ase wasibona ngabe kuchazani. uMahlatsi Makuva or Makva uthikela wayelwa she was fighting with an animal or an unknown creature. Lako singakusho. 1 ngokujwayelekile uma uphupha ulwa nesilwane kuwuphawu luhloma osehlula. Lusho ukuthi uzozinqoba igadlo othunyelwa ngazo abathakathi. KwabaseRoma 8:37 kepha kukho konke siyanqoba nokunqoba ngowasithandayo. Ngenzeka umuntu okhulekayo uma kunemimoya ebumnyama igadlo siqondise kwena azifinyelele ngoba unalamandla wemethe. 2 kwesinye isikhathi uma uphupha ulwa nesilwane kuwuphawu oluhloma osehlulile. Lungasho ukuthi usinqobile isilwane noma kumoya omubi wobumnyama kade uzama ukuhlasela. Ngoba kungenzeka khona abantu abebekuthumela ngento eyisilwane noma ke kukhona nje isilwane umoya okuwumoya omubi ekade nje ozendlulela wasuzama ukudlalela ngakuwe. Kodwa ke ngenxa yamandla wembethe wakwazi ukunqoba. KwabaseKolose 1:13 owasikhulula emandleni bomnyama nowasibeka embusweni nodelana uthando lwakhe. Kanti ke la asikuveze futhi 3 yenzeka uma uphupha ulwa nesilwane kuba uphawu luhle uma usehlulile osuke lukhomba la ukuthi yehlulekile imizamo yomthakathi yokuthakatha igadle zakhe ayizisebenzanga lo mthakathi uyabona. 2 kwabaseKorinte 10:4 ngokuba izikhali zethu zokulwa kasisizo ezenyama kodwa ngayo uNkulunkulu zinamandla okubhidliza inqaba zichitha izizindlo. So siyabonga ke ngoba la kusho ukunqoba. Omunye ke angaphupha elwa nesilwane esikhulu esinqobe noma esehlule ngoba kunemithi ayisebenzisayo. Kunamakhamba awasebenzisayo, kunewasha ayisebenzisayo, kuneyinduku ayisebenzisayo. Kukhomba amandla lezo nduku aleyo mithi alawo makhambi ukuthi asebenzile. Siyabonga kakhulu besibheka la uphupha njalo nesilwane ongasazi creature and unknown creature. Siyabonga beblessed.